Ngibingelela kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Thank you, saints, in the wonderful name of Jesus Christ. My salutation to each and every one of you. Osibukele lapho emakhaya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ey'ndaweni zonke la okufinyelela khona iy'nhlelo zethu, bingelelekani bazalwane kakhulu kakhulu kakhulu. Igama lami ke ngu-ST okaDlamini. I am the child of God, a born again child of God. And today I'm joined by umfowethu esinaye lapha namhlanje egameni likaJesu, ozozi-introduce yena self, ebese singena straight to ingxoxo yethu okuyiyona nto esihlanganisile lapha namhlanje. So siyabonga kakhulu bafowethu for your support, your continuous support, njalo njalo zonke lezi zinto. Siyabonga kakhulu bafowethu, thank you so much. Yes, since this is a Christian platform, indlela yethu yokusebenza, we don't start a show without acknowledging the presence of the Lord, njalo njalo egameni lika Jesu Kristu. We pray. Prayer is our lifestyle, it's our lifestyle, it's our lifestyle. We pray each and every time when uNkulunkulu esenzela isikhathi. We make time for prayer. We don't pray just because we get time egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. Thank you so much bazalwane, the name of Jesus Christ. Heavenly Father, we thank you in the mighty name of Jesus. Your name, it is greater than any other names engaba khona nesazoba khona. Igama lakho liphakanyisiwe, uNkulunkulu wethu engcwele, lona lodwa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. According to the book of Act, uNkulunkulu wethu engcwele, chapter 4 verse 12, you said in your word, oh God, your salvation, it is only found only in this name. Ayikho insindiso ngomunye, kodwa linye kuphela igama esisindiswa ngalo, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Heavenly Father, we pray as you have granted us this opportunity to acknowledge you and to praise your holy name. We thank you, Father, in the mighty name of Jesus Christ. Yes, Jesus. Baba wethu engcwele, we pray, Yes, Jesus. uNkulunkulu wethu engcwele, and we come against, uNkulunkulu wethu engcwele, with any plan of an enemy in the mighty name of Jesus. We neutralize it in the name of Jesus. Heavenly Father, we thank you. In Jesus' mighty name, our Lord, we pray. Amen. Amen. Baba, angithathe leli thuba ngikubingelele egameni lika Jesu and thank you so much for coming. Niyaphila baba? Siyaphila baba, singezwa ni. Ni right kodwa? Hayi kakhulu. Right. Uhlala nje ube comfortable ngendlela ozohlala ngayo nje, ungalandeli imic, iyona ngizoyiphusha ize kuwena, just nje ukuthi ube comfortable. Okay. Yeah, ngendlela nje ozohlala ngayo. Okay. Right kanjalo. Yeah, ngisho. Okay. Ni right kodwa baba? Hayi, siphile kakhulu baba. Siyabonga kakhulu, sibonga uNkulunkulu. Thank you so much baba for coming. Nakulabo abaqala ukubona, uma ungasipha nje introduction. Oh, igama nguBenny waka Sibola. Yeah, ukukhula ngikhulela eThembisa. Ngizalwa khona. Yeah, ngumuntu walapha. Though ngokuhlala manje sengimove out eThembisa, but yeah, ngi Christian, ngumfundisi esontweni lase St Emmanuel Christ Embassy. Yeah, and I've gone to biblical classes in the CFC, Christian Family Christian Bible College. So yeah, ngumntwana, ngubhuti, yeah, endlini kaNkulunkulu. Ngubaba. Yes. Wow. Thank you so much, man of God, for joining us. Kakhulu, kakhulu, kakhulu. Like ekhaya ukhuleleni, khonza phi ekhaya? Okay. Mhlawumbe athi Okay. Okay. Ekhaya masikhula ngikhule ekhaya si babantu like bakaNkulunkulu. Ngikhule ugogo wami awumprofeti. And then umkhulu wami awumfundisi. So ngikhulele endlini yabantu abakhulayo. So ekukhuleni kwethu kwathona ukuthi ugogo ba nomkhulu basonto apostoli, but then nabomama, wonke umuntu bekalapha, but umama had to move ayosonta kaShembe. So yeah, wasonta kaShembe, nathi we went kaShembe. Yeah, siloku sikhula, so a lot ezenzeka kaShembe, like I'm familiar nazo. Yeah, because of ngikhule like ubu youth bami, I think lapha, yeah, besilapha kaShembe. So ekhaya babantu abakholiwe, though mina ngayeka ngiloku ngimncane kaShembe, ngaba ngasindiswa. Yeah, ngaya ku faith mission and then I've been in the faith mission for many years until ngiza noma bengiya ku Bible school, bengiloku ngu faith mission until then ngiza ngibuya ngiba nobizo to say ukuthi you need to start something from scratch, like isonto. So but I was kind of like confused ukuthi, but I'm here, uyabona, ebazalwaneni. So yeah. Like Leyo usindiswa history. njani? Kwafika itende ngasekhaya, usindiswa njani? Mangizosindiswa ukuba umzalwane noma to be where I am today? Ukuba umzalwane nje. Ukuba umzalwane. Siqale lapho. Okay, ukuba umzalwane, like I bengikhulele eThembisa njengengane, wonke umuntu okhula eThembisa. So I remember bengise salon and then mangise salon bengizokugunda, but bengingana nemali like yokugunda, yabo, ngoba at that time I was young and things were not looking good ekhaya nasesimeni sami sempilo. So bengumuntu lo bengihustla a lot, like selling things, doing stuff, yabo. So mangise salon I got an invitation ukuthi kuna i-event yenye isonto, but the event bengekho e-faith mission, bekwenye isonto opposite. So mina ngaleyo date leyo, mangiya kwenye kuleya event, ngathola ukuthi the event has been cancelled. But now mangaphandle ukuthi ngattende that event, bokudlala igatare e-faith mission. So I entered lapha, ngangena, mangena bokuna pastor, like I think manje, yeah, ushonile. Ha, izwi laNkulunkulu langithatha vele, uChrist wangithatha, ngamukela uJesu. And then yeah, bengiyoung, very young, ngamukela uJesu, ngasonta, ngena ama classes and then since throughout, like ngumuntu kaJesu, yes, azange abuyela emuva until, yeah. Hayi, ake singene kule sizeleke lapha namhlanje. Ya, kule ekwenze wasibhalela. Yes. Asingene straight kuyona. Usiphathele ini lapha namhlanje, mfundisi wami? Okay, mina kutholakale ukuthi endleleni yami, ne, Sir. mina ngisebazalwaneni. Yeah, there was a time I remember bengiya esontweni and then esontweni sifaka amasuti, yonke into i-right for mina, and then makumele ngingene ejardini, like la besikhonza khona, ngoba isonto lethu belilikhulu, like we have close to 1.5 abantu, yabo. Yeah, and then lapha esontweni, as much as bengiyangikhula khona, bengibizwa umfundisi, but ngingasi umfundisi, yabona. There were classes and stuff lezi beba busy nazo, uthola ukuthi I participate and I contribute a lot, yabo, especially empilweni zabantu ze youth. So ngelinye ilanga makumele ngingene esontweni, ngoba bengumuntu bengiboniswa, bengibona kakhulu, uyabona, izinto mazenzeka bengizibona like esontweni everywhere, yabo, but not understanding ipart ye-gift, ukuthi kunalento bathi i-gift, kunokuthi uNkulunkulu uyakupha to say this is how you can do things. I remember I grew up mina ngumuntu bekathanda ukushumayela even nase high school, but not knowing ukuthi there is this thing engizothi mangikhula, uyabo. So there was a time, late 90s, I was, yabe ngiyoung futhi, so I've met this prophet, benginoma mncane wami, so they were praying bona. So mina being young, leya prophet wathi kimi, wathi wena mawukhula uzogcina wena umfundisi or with something endlini kaNkuluNkulu. Okay, fast forward, we go back ebazalwaneni to say ukuthi I'm there now and then now I see things, I hear voices and I can prophesy ukuhlala nomuntu, like benginalento lethu say ukuthi this is what is happening now, yabo. So I then Ngithi ngene esontweni, benginokuzwa isigubhu, uyabona, isigubhu sishaya kimi, but ngisebazalwaneni, but ngalokhu dlala i-guitar. I-guitar, okay. So makudlala i-guitar, ngifuna ukungena esontweni, but makumele ngingene, there's a beat edlalayo kimi, and that beat mangizwa, ngiyayizwa iyadlala endlebeni, but I hear nasestamakeni sami ukuthi man, ungathi ngiselwandle, kuna the beat edlalayo. Ngene esontweni, ngiphume. Okay, during the week I see things, different stuff. So ukubona lezo zinto weekend, now kumele ngibuyele esontweni. Makumele ngibuyele esontweni, idlale i-beat again kimi. So mayidlala, ngiba nokuthuka manje, uyabona ukuthi man, I hear this beat, but le beat le bengizwa mina ngimncane, uyabo. So ngizwa ngimncane bedlala ekhaya le beat le edlala i-drum, uyabona. Ngisuke ngingasangeni esontweni, ngithi man, kunabantu engibaziyo, amapostolo. Lamapostolo lawo engiwaziyo basendaweni esesababhini. Kula bengihlala ngakhona. So ngi-drive imoto ngiye la khona. Mangifika khona, ngibathole, ngisonte nabo, ngikhonze nabo ngalelo langa lelo. Ngisukile kuphi? Ebazalwaneni, sengivakasha manje epostoli. Mabadlala the beat, the same beat abadlalayo, it is the same beat bengizwa ngena kuphi? Esontweni. Esontweni. Mangiqeda ngene, after lapho man, ngi-feel good. I went back to my church now. So ngitshela umfundisi wami, yabo, ukuthi mfundisi, phathi ngiso ngimchazele ngami ukuthi this is how I feel, this is how I see things, and now mangize esontweni, kuna these drums ezidlalayo kimi, uyabo. Athi umfundisi, athi no, wena unobizo, uyabona, and then ubizo lakho kumele ulinakekele, but li unique, mara angitsheli. So iviki, phakathi kweviki lento iyabuya. Weekend ngimlande futhi, no man, phela na this is how man ngiphila ngakhona, and this thing mase iyaqala yenzani, iyangihlupha manje ukuthi ngibonela nabantu. Mangahlala nawe or ngilale kwakho or wherever la ngizoya khona, I will see things, yabona, ezifihlekile. I will see ubuthakathi, I will see nasesontweni, yabo, abazalwaneni. I will see a lot. Ezinye izinto mangingazikhulumi, uthole ukuthi I don't feel good, so kumele ngizikhulume, or sometimes ufuna ukuba ku-pulpit and worship so that ukuthi le nto leya i-shifte kuwe. Umfundisi athi kimi, kuna abantu ababiziwe, sibizwe ngendlela ezi-different. So njengoba sibizwe ngendlela ezi-different, there are people abakhona la esontweni, but babizwe ngendlela e-different. There's a place whereby ezinye izinto kumele useve kuzo, uyabona, umsebenzi kaNkuluNkulu, but angina experience. I do not know. The only experience that I know ukuthi mina I'm a child of God. I accepted uChrist as my Lord and Savior. So ithi mayihamba, ngiqale ngibone ngifake isambatho sesonto, but angiboni the way ngifake ngakhona, but I see the white. Uyabo, ngiqala ngiyabona nginabantu besonto, but labantu besonto bafaka ini? I-uniform, but mina ngumzalwane. So ngihlushwe umoya ke kakhulu ke, ubuye ke ulwa nami, uyabona, ulwa nami. Masolwa nami, ngichazela umfundisi again ukuthi mara mfundisi, athi no, mfundisi no, hamba ngobizo lwakho, lo moya onawo lana akusindawo onga operate here. Esontweni we don't prophesy here. Esontweni there are things that we do not do, yabo. So get a person ongaqala akuthathe through, uyabona, but akangitsheli ukuthi hamba kulesonto. So ngi-meete this woman. This woman bengisebenza naye to other projects. So ngimchazele, yabona, ukuthi no man, this is how man I feel, this is how I see things. This woman athi no, mina I know people who can help, uyabo. Ngithi okay, fine. Kanti this woman uya-prophesy, aqale a prophesy, angitshele ukuthi no, lezi zinto ozibonayo wena, you belong kule cabal yalesonto, so that ukuthi your spirit can begin to work. Okay, ngiye. So mangiya, mangena, like I feel good, like makudlala i-drum, I feel good. And then ngine background yobuzalwane, ngine background yesonto, ngine background kaJesu, yabo. So bangithathe kube nento yokuthi no, kumele sikumentorishe manje. So now ngisekuphi manje? Ngisesontweni. Kumele sikumentorishe and then ukumentorisha so that ukuthi then you take this thing, you run nayo. Ekugcineni uNkulunkulu uthi wena kumele ube nesonto, wena you must be followed by abantu. Ngene mina ngithi, "Okay, fine, kumele bangi-initiate in a way spiritually and then ngikhona ukuprophesya kahle, ngikhona ukubona izinto kahle." Okay, mase sicala singena lapha, mina angithi uyazinikela esontweni ukuthi mase sizinikela, sizinikela kuJesu and then mina ngizoba mntana kaJesu njengoba senza ebazalwaneni. So I'm there ngine background yesonto, but I'm there, there is a new setup. Siyamukela, kufundwa iBhayibheli, siyaqala siyakhonza. Manje mase sicala sikhonza, mina ngithi, "No, mina njengoba ngingene la esontweni, ngicela ningi-initiate at the same so that ukuthi ngikhona ukuphusha whatever uNkulunkulu athe ngiyenzeni, ngiphushe." But then mangilele, I see myself like preaching for many people. I see myself doing things for uNkulunkulu. I see myself working endlini kaNkulunkulu, but I do not stop ke bazalwaneni, yabona, ngoba I'm used to iChristianity, yabo. Yes, so mangiloku ngilapha, sekuyaqala kuyathandazwa. Manje makuthandazwa, hayi man, lana phela asithandaza uJesu la. You start praying, siyangena esontweni, kunetafula, kunamakhandlela. Masingena etafuleni, masingena esontweni, kuyaculwa, kwenziwa yonke into, but then ngaphansi kwetafula kunamanzi okumele wathathe. Lamanzi okumele wathathe, abazalwane abakhona kumele bawaphuze lamanzi la. So but mabawaphuza lamanzi lawa, waphuza uvula ini, the scripture. So always mangiya ngaphansi kwetafula, ngithola ibhodo man elimnyama. Why la kunebhodo elimnyama? Ngithi mhlambe bathatha amanzi bawafaka ngani. So le bhodo leli elimnyama leli siyathatha, masicedile masithandaza, we pray according to what esebhodweni. Manje to say ukuthi sithandazisa lokhu ugogo wala endlini asebenza ngani ngakho, and thina silapha, mind you ukuthi we know nothing about lezi zinto lezi. Ebhodweni kunani, we don't know, but we are praying ukuthi izinto zalogogo mazisebenze, zisebenze labo bani, thina, so that ukuthi thina sikhone ukuphila. So lento le Christianity lapha man, I'm asking myself, what is happening la? Ayikho, kwenzakala ini? Mase sicala siyacula, icula ngoma zesonto. By biblically we open scriptures, but how we do things, it is different. So now we begin to dwell kakhulu kuphi? Kuma rituals now, ukuthi man bathe bayangi-initiate, mina ngi-understand ukuthi umoya umuntu kumele ukuthi umkhombe ukuthi mawubona, so this is how things work. So sidwela lapha, nali ibhodo, mina manje ngiya-initiatewa, abantwana bayeza esontweni, we are preaching the word of God, but hayi ngale ndlela le kumele sipreache ngayo. There was a time masipreacha, kuprophesyiwa omunye umama lapha to say ukuthi wena abogogo bakho nabomkhulu bakho bathi wena kumele uzongene la, ungene kupostoli. So mase uzongena kupostoli, athi umama lo, athi, "No, mina I can't, ngoba indoda yami mina umZCC." Mina I'm there, angithi bangi-initiate, athi, "I can't." Bathi, "No, indoda yakho singayenza ukuthi wena ungene la, iZCC lokhu ingaka, uyibona ilokhu inkulu kangaka, indoda yakho singayivala ukuthi wena ukhona ukuba yimember yala esontweni." Yo, okay, ahambe. Makahamba babuza mina, bathi, "What do you think ngalento besikhuluma?" Ngithi, "No, mina I don't think ku right, ngoba imizi yabantu le." Mase singene, masokungenwa lapha, kuphulwa ifamily. Ubaba angeke ashade umama bese umama yena sekahlukana nobaba uyaleni. Bathi, "No, kumele silungise ngoba lo muntu kumele abe yimember yani yethu." So mina not understanding ukuthi lana phela we are pushing i-cult la. Umama uyabuya ngelinye ilanga, I'm there, bamnikeza manje ini, imithi. Mabamnikeza imithi, ngithola ukuthi same lo gogo lo osiphusha icult kwakhe, lo gogo lo ukhona ukuthula anibheke, but adlalise amehlo. Makadlalisa amehlo, akutshele manje ukuthi, "Bhuti wami, la uhlala khona endaweni eso, nendaweni eso, kunani nani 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 nani." Akakhuluma ukuthi no, kulo mama lo, athi indoda yakho iso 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 iso, manje siyokukhipha lapha, wena uzongena la. Akhande lemithi le ekhandayo, ayinikeze loya mama loyo, athi hamba ngedate, so wena uzoba ucala ukusonta la, sokunikeza uniform, yonke into yakho izoba right. Mina ngithi kuyadlalwa phela. Lo mama lo ayenze lokhu, umama lo indoda se blank. Lo mama lo sekasonta la, lo mama lo sekafaka ufaka isembatho manje. Mama, kanti ujoyine kanjani wena isonto wena? Athi lento bathe ngiyenze mina ngiyenzini, ngiyenzile. So le sonto leli akuna Jesu la. It's either la sisebenza ngabomkhulu esingabazi, but there are demonic spirits ezi-operatayo, because of mawulele wena you could hear the voice yukushaya la nhloko la, the voice ikhuluma nawe ukuthi kukanje, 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 kukanje. So uma ungase umuntu othandazayo, you cannot understand ukuthi lana phela ngisengikhuluma nedemon. So bayiphushe, ayiphushe. So makayiphusha, mina ngapho abayenzani, bayang initiate. So mabangi-initiate, singena esontweni, but I see lana ukuthi there's a cult, but the cult esikhuluma ngayo ikuphi? Ebhodweni. There's something esiye eyenziwayo lapha, ngoba lela bhodo lilapha, but akunamuntu odlalela kulela bhodo lela, akunamuntu ozoma lapha akhuluma ukuthi mina uJesu this and that. So ngelinye ilanga sisuke sisonta manje, siHammanskraal. Masifika Hammanskraal, isonto liyangena. Makungena isonto, wonke umuntu uyacula, wonke umuntu uyacula, iminyango iyavuleka, isonto lingenile. Iminyango mayivuleka, isonto lingenile, bathi kungena ubaba wakhona manje. Yonke into, wonke umuntu uvula indlela, wonke umuntu basiphushela le ukuthi no, stopani yonke into, nangu ubaba ungenile. Kuthiwa baba ngena, baba ngena. So ubaba kwenzakala ini? So kuna umamncane wakhona, umamncane wakhona, mina ngithukile, ngithi angazi ukuthi la kwenzakala ini. Umamncane wakhona angidonsele esayidini, athi phela sekufika uNkulunkulu wala, labantu bonke laba bayambona, bathi thina simboni, but labantu laba bakhona ukucommunicate nalomuntu ongenayo, but thina we can't, everything istopiwe. Kanti lana kahle kahle kwenzakala ini? Mangiphuma ngithi ngiyemotweni, umamncane wakhona eze kimi, athi yazini, uyabona njengoba uwumzalwane, ngicela ungayeki, yabona, ngoba la kusekhaya and izinto ezenziwa la wena ngeke uzozi understand, thina siyazi understand. Ngikubone the way wena uthuke ngakhona, but ungatsheli iboss, ngoba uma ungatshela iboss, iboss izongilimaza mina ngingafa nokufa. So we continued, but must continue. Mina I wanted to see ukuthi kulela bhodo ke sekunani, because these people bayangi-initiate mina, but mabangi-initiate ihamba ngathi yakaNkuluNkulu lento le, but akusese yakaNkuluNkulu, eyabo nendlela zabo. Ngifike ekuseni ngelinye ilanga, mangifike ekuseni ngelinye ilanga, ungathi umuntu othi ngisageza, but makathi ngisageza, mangihlezi esitulweni, ngilibone lela bhodo leli. Ngigijime mina ngiye kulela bhodo. Mangifika kulela bhodo lela, kunamanye amafutha, ungathi manicala nikhuluma, ungathi ayabila wona, a-capture whatever that you are saying. So mawuphethe imali, kumele ukhumbule kulela bhodo lela, ukhumbule that woman to say ukuthi la kusesontweni, this is how things zisebenza ngakhona. So yile ndlela le besihamba ngayo, and then ayikho le beyikhona except ukuthi lapha kuyathakathwa, and hayi ukuthi kuthakathwa ukuthi kuyadlalwa, everything beyenzeka or eyenzekayo ubuthakathi, i darkness. They call a spirit, nihlezi so bathi we want to show you ukuthi la labantu bakhona kuzoyenzakala ini, and then mabacedile bathatha ifone and ufonele la labantu esikhuluma ngabo, uba-check ukuthi lo muntu ugcoke ini, lezi zinto esizithumelayo zizofika zireporte, basitshele ukuthi kwenzakala ini. And exactly the way kungakhona yileyo nto leyo. Oh. So the majority yabantu, wena mfowethu, bajoyina ipostolo, ne, but not ipostolo, but ama-African churches. Ama-African churches, abantu laba abawaranayo, they have what we call ama-gifts, but ama-gifts wabo, they are saying ukuthi bathandaza uJesu, they walk in line with the Holy Spirit, kanti amanga ugcwele lapha, ubuthakathi ugcwele lapha, nenkohlakalo ugcwele lapha, nokudla igazi labantu. Mawuya to our churches, you find kune poverty and you're asking yourself ukuthi, but poverty engaka, where is it coming from? Ngoba the promises zaka Christ azina poverty, and then ama blessings lawa awana sorrow. But you go to these churches, you go to children abalapha, and abantu bazibophile ngezinto, and then the question ukuthi, mara now we understand kunama gifts, but what kind of a gift is this one? Uthola abantu bathi, ngila ngine gift yedlozi, idlozi lithi mina kumele ngiyothwasa, or mina must belong to this church, that is why ngiluza abantwana, ngithola ama miscarriage. The question one will ask ukuthi, but if ama ancestors wakho akuzonda ngalendlela leyo ukuthi kumele bakubulalele abantwana na, why mele uhlupheke ngalendlela ohlupheka ngayo, kuzokushona abantwana, wena uchithekela isiso? Eish. Mawubuza, bathi kuwe mele uyothwasa. uNkulunkulu noma idemoni na? Ngoba iBhayibheli, when we look at uJohn 10:10, ithi mina angizange ngokubulala, angizange ngokutshontsha, angizange futhi nangokumosha, mina ngize ukuthi nibe nempilo enaphakathi. Abundance. Abundance. So but you ask yourself maso ulapha to say ukuthi, but labantu abalapha, lempilo abephilayo, no, it's not normal. Labantu la abaphile ngama principles kaChrist. La kugcwele ubuthakathi la, ungathi it's a room of darkness. It is where ama demon athola ipool la bangadlala khona. But those that are running this, barana ngeBhayibheli Jesus. To say ukuthi nangu uJesu uthi siyale, but they don't go according to Christ. Mangilapha sithandaza, we would pray and you quote incwadi because of for thina ukuthi sibambe uNkulunkulu abe phambi kwethu, simbamba ngezwi lakhe to say ukuthi, but God, you have promised this, but God, lana bawuthi so, why lezi zinto lezi zingayenzeki ngendlela le wena okhulume ngayo, sizibone ziyenzeka? But lapha, when you begin to pray, bakutshela ukuthi uthandaza kakhulu, nalo Jesu lo ombizayo angeke akhona nokuthi yena akwenzele lezi zinto lezi. The only way ukuthi lezi zinto zenzeke, it's whereby sizogijima ne-ritual so that ukuthi your things zikhona ukuthi zimove. You get what I'm saying? So that's what I have observed ukuthi, no, Africans, we are suffering, and then kunemimoya, we are invoking spirits ezi-wrong. We are getting ama assignment emimoyeni engekho right, imimoya engekho aligned noNkulunkulu, imimoya elapha to destroy ama families. You can't tell me namhlanje ukuthi ugogo wakho ukukhalela ukuthi wena kumele umhlabele inkomo, knowing ukuthi ugogo wakho uyazi ukushiye wena, azi ukuthi umntwana wami akasebenzi. You get what I mean? So igazi okumele ngilichithe mina elani, knowing ukuthi ugogo wami mina bekangithanda, gogo wami bekangenzela yonke into, or umkhulu wami bekangiphethe kahle, umama wami bekangiphethe kahle. Nawe umama wami ushonile, nawe umama wami sekayi-enemy yami manje namhlanje. Eish. What kind of a spirit is that? My mom used to buy groceries, angithathe angithengela amateki, angise emamolini, ayenza yonke into. Namhlanje now I'm serving the spirit esithi mina mele ngisihlabele, and that spirit now sesiba yi-enemy yami. Mina ngisasebenzi, it's because of that spirit. Right. But my mom makaphila, izinto zami mina bezirana. So makashonile, kuhluleka kuphi? Ngoba umuntu makashonile, it's a spirit ne-soul ezitake a new body, like no Christ. So kwenzakala ini? So those are the things engithe mangilapha ngathi abantu la, akukho right. Fair enough, ngiya initiate. Mangizoceda, kuplanwa ukuthi kumele kuyothakathwa, and makuplanwa mina ngihlezi so, but baplana ngapha, bathi lo, because of sekayazi izinto zomoya, uyakhona ukuzibona, sizomnikeza imithi and then na igame yena nerole azoyidlala. Mangibamamele mina, that's when I packed my things, ngathi mina, "See me now, see me no more. Ngiyahamba la because of lento lebe bathi mina ngizoyenza. Sengibonile ukuthi mele ngenze ini, mele ngihambe kanjani, but i darkness ela is too much." Not only yena, abantu abakule cabal le yalamasonto lawo ba banemimoya noNkulunkulu okungasu Christ abamthandazayo. I can assure you, iBhayibheli ukutshela ukuthi abama abantu uzobabona ngama fruits, but indlela ehambayo lapha akusiyiyo. iBhayibheli ku John ithi imimoya mele si assess, sibhekisise ukuthi what kind of a spirit is this we dwell kuleza zinto lezi. Masithandaza, people would come and say ukuthi no, mele uqinise isonto. Uthi, "But how do you qinisa indawo kaNkuluNkulu?" Ngoba the Holy Spirit must be in charge, the Holy Spirit must take control. So ngiqinisa for ukuthi benefit bani? So you go there, whether everywhere kufakwa amarope, kwenziwa izinto, uya emanzini, uthola ugogo ahawula azoseva a particular spirit, to say ukuthi le spirit lesi size kimi ebusuku ngilele, this is how I must serve le spirit lesi. So leya ndawo leya ukunqola engathi sikuthatha sikufake nasebantwaneni bethu. We are afraid ukukhuluma ngalokho because of we are scared of le mimoya and we are scared of people futhi abasebenza ngale mimoya, because le mimoya le masevele yona masecala yokuthi ithi yak-attacka, izofuna ukudestroya vele. But ngoChrist siyakhona ukuthi sime and sicine, but i-darkness ekhona ebantwini, ekhona kulamasonto lawa, i too much. Somela umbuzo lapho. Ngifuna ukuchecka la ukuthi after konke lokho sekwenzakalile, iye yaku implicate kanjani lento, this thing, spiritually ke when at that time? Spiritually iyangihlukumeza, ngoba by the time mina ngisuka, angithi I saw a lot the things abazenzayo ezimbi. Mase ngisuka, ngibe nama spiritual attacks abhlungu, ngoba mangisuka mina, I then said ukuthi mina, let me go and start isonto. Mangiyocala isonto, isonto lam engizolicala la kaNkuluNkulu angidirect ukuthi ngilenze, ngoba bengibona. So this woman wangifonela, wathi kimi, "Martin," angikacali next, wathi, "There's something that I see ngawe." Ngithi, "Ubona ini?" Athi, "No, ngibona ufake i-blue and white, yabo." At that time mina I know nothing ngama blue and white, but i-blue and white mangibona, ngibona wena ungathi usebenza namabandla amaningi, but kulamabandla la ngathi usindisa abantu as well. Ngithi, "Okay, no, it's fine." But isikhathi masamba, thina sistarta si-establisha isonto. Masi-establisha isonto, si I think besi 5 6, yabo. We establish a church. Mina I then mobilize few people to say ukuthi let's start, uJesu uzoyithatha lento ahambe nayo. We start, we don't have a blue and white, sicala isonto. Mase sicala isonto, sekuza iHoly Spirit kimi to say ukuthi this is how things should work. Wena you gonna go ngedoctrine kaChrist. Mina ngibuya ku ebazalwaneni, ngiunderstand mina the doctrine kaChrist lebe ngiyenza lapha akusiyiyo. So we start now moving. So spiritually, kulombuzo wakho manje. Ingishaya ekutheni now ngicala ngilwa nani, nemimoya manje. Ebusuku ngiyahlaselwa amadimoni, ngihlaselwa yilwane. Angikhoni ukulala ebusuku, sengilala emini, and makumele ngilale ebusuku ngiyathuka futhi ukuthi leza ipiriti zizoza. So yangishaya, yathi macethe mayiluku ingishaya. I went back man, sengiyaphuma mina kulezi zinto. Ngithi, "No man, mina ngifuna ukuya ebazalwanini kula ngibelonga khona. I don't belong la. There's darkness la, kunobuthakathi obuningi," because of labantu laba sebayagrupana. Like you see uNkulunkulu akukhombisa bona ukuthi labantu bayagrupana, they are fighting you. So now uphila nge-seventh yama enemies, ungathi wena you are serving a particular spirit somewhere. Mangiya kubazalwane, praying nabo, umzalwane omunye uthi, "NoNkulunkulu is showing me something, yabo, ungayeki." Ngithi, "No, mina ngisafuni." No, ungayeki lapha." Bathi, "Wena go back there. Wena mawungenile lapha uzokhona ukusiza abantwana bakaNkulunkulu ukuthi baphume ku darkness. Bona laba abazofaka the way bona bogcoka ngakhona, uzokhona ukuthi ubasize abantwana bakaNkulunkulu. They will take this and then bayenze movement and bamove nayo. Wena you will help them spiritually and you will help them biblically, because of uNkulunkulu ukutestile and then already i-environment eyakho now seyivulekile to say ukuthi you can go and operate." So the church iyaqala manje, yenzani yethu, uyakhula. So abazalwane bazinikela, but abazalwane babazinikela bathola nokuthi we don't do ngalendlela le abanye bayenza ngakhona. I refuse mina abantwana basesontweni ukuthi bafake intambo. I ngiba jealous to say ukuthi, but who said kumele uzifake? Omunye athi ebusuku bathenga izifake. Ngithi, "But mabathe uzifake ebusuku, what if botshelwa idemoni?" And lo muntu makafaka lezi zinto lezi, you look at i-lifestyle yakhe, bahluphekile. You get me? Yeah. So you get people abathi bathembele ngiyothwasa. Uthwasa ini? Yini ukuthwasa? Uyothwasa ini ene kwenzakale ini? Umama uzibani bani ungitshele, so ngithi makakutshela, so umama uzibani bani lento le ichintsha impilo yakhe ukufika kuphi? Ngoba we can't live ungathi silima, we don't see what is happening. Zikhona ipiriti ezisebenzayo empilweni zethu, ezi-infiltrate ispace sethu. That is why we need to take care of iportal yethu, so that ukuthi uMoya Ingcwele masamukela uJesu uhlale wona ukuthi ube in charge eyipiritini ezizayo and then to block le darkness lesibhekane nayo, ngoba i-darkness ayikho etshwaleni. Etshwaleni kune-entertainment, i-darkness isemasontweni. USathane usebenza la kunokukholwa khona. USathane wasitesta uJesu la kunokukholwa khona. UJesu kwakuwesa, but manje emasontweni wonke umuntu ufuna a microwave success, to say ukuthi things must just move, forgetting ukuthi everything that we do, i process. God will teach you to say ukuthi this is how I operate, ngokucreate mina nge-image yami. So mangucreate nge-image yami, I gave you powers ne-authority ukuthi you must rule over things, but you cannot rule over things if you don't learn. Mele ube ku-process, mele ube ku-training. To become a doctor, you must go to school and then learn so that you become a better doctor. So noNkulunkulu will take you through stuff empilweni so that you become a better person ku society. So but lezi ama darkness, yilezi zinto kumele ziyenzeke namhlanje. So emoyeni mina angifuni ukutshela amanga, ingishayile kabuhlungu until ngize ngiba stable, until ngize ngizibona mina ngilele, ngigraduate, yabona. Umoya uthi manje so yabona manje, take this thing and then urane nayo. That's when we then started i blue and white movement, to say ukuthi abantu bayabona, uNkulunkulu uyabakhombisa, uMoya Oyingcwele uyabakhombisa ukuthi go to church, but then akumelanga basabe ukuthi sifuna ukufaka i-uniform. Mele basabe uNkulunkulu uJesu einhlizweni zabo. Mele basabe ekutheni sinamahloni ukuthi uNkulunkulu mangasibona senza lokhu okubi uzothini ngathi, than ukuthi sishield nge-uniform. So i-blue and white kithi iyi-uniform yesonto, describing or defining izulu nepurity, to say ukuthi we do not differ from kubazalwane thina. Whatever that we are doing, we do according to uChrist. But we also acknowledge ukuthi there are people abanama gifts, and then ama gifts, we cannot throw them away. Usathana ke zinama gift. Usathana uza uya disguise, usubscriber uthatha ama gift omuntu awenza ngathi mahle kanti akuna ubuhle. Usathana ukhona ukuthatha umuntu athi mele athwase, uzoba nemali, uzothwasisa abantu, umuntu agcine ahlupheka. So imisebenzi kaSathane ihamba ne distraction, ayihambi nobuhle. So to us, we said ukuthi abantu, they must go back kuChrist, babuyele kuJesu, bayophila kuJesu and understand ama principles kaChrist. That's when i-success izofika khona. That's when singaba ne-liberation, because liberation doesn't start ey'khwameni zabantu, icala la engqondweni yabantu. The minute we begin to renew how we think, renew our mind to say ukuthi we want to repent and then go back kuChrist, that's when sizokhona ukuthi siwine, ngoba iBhayibheli ithi, "Seek the kingdom first, forget about the Lord, eziningi zizawulandela." Ifune nokulunga kwawo, ikingdom kaNkuluNkulu, a lot kuzolandela. So this le ye darkness nokuthi kukhonzelwa emizini yabantu, kunoNkulunkulu bakhona abaphakamiswayo lapha. Masizokhonza la, bakutshela ukuthi ingilozi yala, mawuthi ubheka ingilozi yala, umkhulu wala. Sonke thina kumele siguce, sigucele umkhulu wala, asiguceli uNkulunkulu. You go to so many churches, bakutshela ngoNkulunkulu wabo olapha. Abanye nasemajardini abafuni ukuphuma ukuthi nwasiphumeni la and then find indlela la sizokhonzela khona. Sikhonza because of lo wabizwa kanjani ngendlela eso, then we must follow abomkhulu bakhe. We are no longer following uChrist, we are following abomkhulu bakasizwe laba abaqale isonto. Sisubmita ngaphansi kwabo noma bapreacher, they go like ukuthi ingilozi yala ngiyayiphakamisa, ungathi nami ingilozi yala ingangikhumbula ukuthi nami ngiphile. And then you are asking yourself ukuthi, okay, eyakho ke iphi? Uphi uMoya oyiNgcwele? Do you understand ukuthi you are invoking i-spirits manje ezingafuni wena? You are now challenging nakuloyo muzi loyo. Kuyakhonzwa, but i-poverty thini kuloyo muzi loyo? You get me? Yeah. So it's not ukuthi sithi we are criticizing so and so, but is that ukuthi abantu kumele babuyele uChrist. Masibuyela kuma basics, ukubuyela kuNkulunkulu la uNkulunkulu waphuma kuAdam. uJesu makabuya kwathiwa usecond Adam. So let us go back kuleya uNkulunkulu wayekhona izolo nanamhlanje nakusasa, and sibhekine manje to say ukuthi sifuna uNkulunkulu ophilayo azokhona ukuthi asebenzele. Awugceki abantu abahambile, abashonile. I can't say mina ugogo wami demon, gogo wami mina beyangithanda kabuhlungu. Yeah, gogo wami, that I cannot do, I can't. Gogo wami bekangiteta, gogo wami bekangikhapha esikolweni. Mangikhumbula mabathi kunama meetings, gogo wami was there. Mabathi angina ini, there was a trip mina ngiya eSwitzerland, gogo wami had ukuthi angifunele ipassport ukuthi ngiye eSwitzerland. Namhlanje if uhambile uzongistopa njani mara? Eish. Uyangi-understand? Eish. Njani ukuthi mara mina ugogo wami mina behamba nami se-Home Affairs, ngazi angithathise ama-passport ukuthi mina ngiye overseas. Namhlanje ugogo wami mina akasafuni ngiye overseas, ukuthi mina ngimthengele inkomo, and uyazi ukuthi mina ngisanamali, anginamali. Then how? So we are saying to people ukuthi lama darknesses lawa siwabonile la besithi si-initiate khona la, sithe masifika khona sakhonza oNkulunkulu balapha. Abantu, they must begin ukucabanga kayi-two. Yikho we are saying ukuthi isonto. Lethu masithi si Saint Emmanuel, sithi uChrist unathi. Saint Emmanuel Christ Embassy, Christ unathi embusweni wakhe ngoJesu Christ. Ilapho. So how you got delivered from all these spirits? Yeah. It is true. That is why I'm saying ukuthi I went back kubazalwane and then we that's had where yes, they that's prayed when for you. Yes, and then but bona they were saying kimi ukuthi go back and then manje wena uqale udeliver abantwana bakaNkulunkulu, ngoba manje mase ubashiya wena uzoba yi coward. Go teach them ngoChrist, go thathe idoctrine kaChrist ubanikeze yona, so that ukuthi ukhona ukuthi umbuso kaChrist, uthi Christ ngawulwela nami umbuso wakho. Yikho namanje sithi sina iblue and white movement, to say ukuthi wonke umuntu othi ufuna iblue and white, ufuna uJesu, thina makasicontact, simplace, but asina omunye uNkulunkulu except uChrist. Thina the only God that we worship, nalo mina uNkulunkulu wangithumela ukuthi ngimkhonze, yilo ophilayo, osemoyeni, ongagucelwa abakaShabalala or wakaShabangu or wakaMsimango, but uNkulunkulu ophilayo owalidala izulu nomhlaba, hayi uNkulunkulu esimbiza ebhodweni or masimfuna simlande phakathi kwamanzi. Sikhuluma ngoNkulunkulu onguNkulunkulu, uNkulunkulu owacreate lawo manzi lawo ukuthi azokhona ukuthi aphilise thina, lo wacreate le ntaba lezi thina esigibela phezulu kwazo sithi siyathandaza. Lo nkulunkulu wacreate inyoka lezi esithi namhlanje zinokuthi sithwale ngazo, sithandaza that God. What You are know your what? doctrines ebandleni? I-doctrine thina, to us it's a content that has to do no Christ. Yes. Thina we teach, we do ama teachings ka Christ. Yes, that is why I'm saying ukuthi we are different. We don't praise God with rituals. We praise God in spirit because umoya. So i-doctrine yethu, it is that of Jesus Christ. Hence we are saying nathi ukuthi nabafundisi bakhona abangenile kule ndlela le, but le ndlela le iyabasinda. So we then said ukuthi abafundisi laba bathi ngihlezi ekhaya ngoba bese ngikhathele, iyakhathaza lemimoya, mabeze, ngoba we are establishing neskola to say ukuthi nayi indlela, ngoba into ekhathazayo endleleni ama rituals. Ama rituals anzima, kunama rituals anabantu abaspecific abaperformayo. Ama rituals awekho lula, ama rituals are anzima. So that is our doctrine that has to do no Jesus Christ. Wow, yeah, bafowethu, niyizwelelana lapha emakhaya. Yeah, this is a Christian platform. If umzalwane, I always emphasize ukuthi you are in a very right place here. This is the place whereby, or this is the platform la sikhuluma khona ngazo zonke indaba eyithinta ibandla, umzimba kaJesu at large. I don't know, mfundisi wami, if kukhona okunye obungafisa ukuku-adda kulokho obukulethile nongafisa ukuku-emphasize, maybe to give you this opportunity before siyisa ngasekugcineni. Mina bengathi kubabukeli ukuthi uNkulunkulu ukhona, uNkulunkulu uyaphila. Yes sir. And uNkulunkulu unejealous ngathi because of was created to serve ipurpose yakhe la emhlabeni. Azange asicreate because bekashoda ngathi, usicreatele to serve ipurpose yakhe Purpose, yeah. emhlabeni, so that ukuthi makafuna ukubusa la emhlabeni uzobusa through thina. But unfortunately uprocess usathane wangena wacontrola abantu bakithi and then wathola nespace nasemabandleni ukuthi mina how. Best can I destroy labantu laba? So kunabantu esingathi bakhona nakubazalwane abakhonzayo, but bana ukuhlushwa nawu umoya lo bongihlupha. I've seen them to say ukuthi imithandazo kaNkuluNkulu ephilayo ikhona to deal nale pain le. And bakhona abantu abathi ngihlezi ekhaya, mina ngiyayibona i blue and white, ngoba i blue and white kaningi unokuyibona ulele, but you must understand ukuthi ubona ini and kwenzakala ini. Umuntu, abantu bayabizwa ekholweni, abantu bayakhethwa ekholweni. There are those who were called and those abakhethiwe. So labantu laba, we are saying ukuthi i platform ikhona ne Saint Emmanuel Christ Embassy to say ukuthi umbuso kaNkuluNkulu akumelanga ufe because of you have met the people abangekho right. Go back emasebeni, uthi uKristu uyaphila, nami ngiyamdinga, and mangimdinga ukuthi ngimsebenzele naye angisebenzele because of his tit for tat. So we are thina we are inviting, ngoba manje we have i branch eThembisa. So we are moving now eSoweto, we are moving eAlexander, we are moving nase Pretoria. So we are saying to those abathi, "I've seen nami this darkness, but I wanna belong ku light," to say ukuthi ilight ihlala ikhona, as much as naseBhayibhelini uJohn 1 verse 6 bathi indoda yayikhona, yaba yi-witness yokukhanya. So because of ezweni bokugcwele ubumnyama, so people mababuyele ku kuJesu. And then thina siyatholakala ku TikTok to say ukuthi iSaint Emmanuel Christ Embassy. Siyatholakala ku Facebook, Saint Emmanuel Christ Embassy. Siyatholakala na ku Instagram. But those abafuna inumber eyami, mina ngitholakala nge-WhatsApp kakhulu, is 073. Before ibize nje, ngifuna ukuthola lokuthi nikholelwa kuJesu, thandaza uJesu, nakumoya engcwele? Yes. Nakumoya engcwele? Yes. Niyakholela futhi kuyena? Kakhulu. Nithandaza kuyena? Yeah. Njalo njalo. So in other words, it's a church eli centered by izimiso zikaJesu nomoya engcwele. Injalo. That is why ngithi thina we are being governed by ama principles kaKristu. Asina elinye ilizwe esingathi sibelonga kulo except ku Christ. That is why I was like, ngene kuleya kingdom, but I don't know ukuthi ngene njani. I thought mina ukuthi le ndlela le izosiza mina so that ukuthi ngiphole, but ngathola nami ukuthi kuleya ndlela there are so many people abafana nami abangena lapha, mabangenile abasakhona ukuphuma. That's why nalabazalwane bathe, "No, go and help others," ngoba mazo mawuhamba ubuya la, uzoma kupulpit, uyapreach, abantwana baNkuluNkulu lapha bayasafa. Hamba ufane noPaul, nawo ufake iblue and white, uyithande njengoba uzithanda, but preach the word of God. So le uniform igqokwa wonke umuntu osenkonzweni igqokwa? Wonke umuntu osenkonzweni, ngoba amasonto, this is Africa, abantu eAfrica masithanda iuniform sithandela kakhulu enye into ukuthi sifane, sivale uhlazo, ungabonakali onakho nonganakho. You get what I mean? Yeah. Because of abanye abantu baba ne low self esteem, abone ukuthi ngene nale ndoda ifaka amasudu, mina angikhoni. Like mina mangimncane, ngithi ekhaya besihlupheka, esonto lethu beline upstairs ne kuhlala abantwana be Sunday school. Because of bengiya esontweni ngamashort, bengingahlali nabantu phakathi, bengihlala le phezulu le until I got a job, ngicala ukuthenga impahla, bese ngicala ukumuvela lapha because of bengibona ngathi I don't belong there, uyabona? So ku uniform sithathe thina sithi uniform uNkulunkulu, because of emva kwe uniform kunomuntu. So ikufana nabafundisi, emva kwekhola there's a human being owubaba womuntu, owubaba womuzi. Onendlela yakhe yokuphila. So thina uniform is that ukuthi abantu bafane phambi kwesiphambano sika Kristu, ungabi nalo ozothi nna ke tshaba go tla, mina ngisaba ini, because mina I don't have. You get me? Okay. So yeah, thina we are centered around ama pillars ka Christ. Silapho. Yes. No, masiphindele number yakho, mfundisi wami, and then ke bese siyivala i-show yethu. Okay. Ama number is 073 343 6410. So othi ngifuna or ngicela i-information, bangasenda i-WhatsApp, then thina will guide them to say ukuthi sikule ndawo, ize Soweto noma mose Pitori, iza endaweni eso, and then thina mawungena we give you ama classes before so that ukuthi you understand ukuthi sisebenza ngani, asisebenzi ngani. Okay, bazalwane, sibonge kakhulu. Thank you so much for joining us. Yes, mfundisi wami, ngithemba ukuthi usukuqede konke ubekade ukuzele. Yebo. Yes. So siyabonga kakhulu, bafowethu, ngicela ukumemezela nje nangomhla ka 2 May sizobe siseThekwini eMkhumbane. There is a big hall laphana eseThekwini mawuse Chesterville, Richview, Mayville. I'm extending this invitation to all of you who is around Durban. Please do join us laphana. It's gonna be another day of wonders. We'll be joined by the great men of God coming from different places, and the speakers of the day zobe khona ubukhona Bishop SP Ndlovu, a very gifted man in the area of ukukhuluma nje, ukuprepare ingqondo yakho, prepare your heart. Very anointed man of God. Please do join us. Bab Bishop SP Ndlovu, he'll be among us. Egameni likaJesu, Baba Bishop Pierre Chiliza, a man who moves with God in a different dimension, will be there. Very gifted in the area of healing and deliverance. Please do come. We'll be joined by Prophet K. Mtetwa, all the way from Free State. It's going to be a day of wonders. A man very gifted in the area of a prophetic moves in a prophetic dimension in a different way. Please do join us. It's going to be a wonderful day. Egameni likaJesu, we are starting from 10 ekuseni. By 4 we need to vacate the place because kukhona bazobe abanye bazongena bazosebenzisa the very same venue. So please do join us, bafowethu, egameni likaJesu. And if you want to partner with our ministry, umsebenzi kaNkulunkulu njengoba siwuqhuba ngalolu hlobo, senza zonke lezi zinto ezihlukahlukene, 0788 417 844, 0788 417 844. Your contribution will help us ukucoverisha wonke lama logistics that might be needed ekuthenini ukuthi kucovereke kuzona zonke lezi zinto ukuze zibe impumelelo. Siyabonga kakhulu, bafowethu. Thank you so much, thank you so much. And our last gathering is going to be on the 31st of October, but more details are coming. Sizobe siseSoweto eDlamini Multi-Purpose Hall starting from u-10 ekuseni, but more details, they are coming. But for now, cela sibambele yangomhla ka-2 May eThekwini. You are all invited. KZN, be invited in Jesus' mighty name. Siyabonga kakhulu, bafowethu. uNkulunkulu anigcine, anibusise, anifihle nonke lapha emakhaya, size sibone nange-episode yethu elandelayo. God bless you. Amen.